Siyabingelela futhi bazalwane kule video egameni elihle leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Sikhuluma ngaphansi kwesihloko ama-benefits ombuso wasezulwini. Upart 2 ke lona. IBhayibheli likhulu bazalwane, New and the Old Testament. Ziningi izinto uNkulunkulu asithembise zona, kodwa ngeke siqede zonke. Ithe iNkosi uJesu mase bephendukile abantu babhajadiswa bese beyafundisa ukugcina konke uJesu asiyale ngakho. Lokho esokhuluma ngakho okunye kwalokhu uJesu akufundisile akuyale ngakho. Okusiza ukuphila kwethu bazalwane. Njengoba sidele konke saphuma kuma systems alelizwe, siyahlalela umbuso kaNkulunkulu. Inhloso bazalwane kuukuba sihlole izinto uJesu asifundise zona. Sikhulume ngazo, ziyasakha, ziyasigxilisa, ziyasiqinisa, ziyasimisa ebungcweleni bukaBaba uNkulunkulu. So ke njengamanje sizokhuluma ngopart 2 ama-benefits ombuso kaNkulunkulu part 2. Sizofunda ke izwi likaNkulunkulu lapha kuMateyu chapter 16 verse 19. Sisazofunda labazalwane, ngizofunda ngesizulu, iBhayibheli lesizulu, ngiphinde futhi ngisebenzise lesingisi. Isizathu ukuthi ngisebenzise lesingisi ilesi. Elesizulu indlela elibeka ngayo kuleli verse, abaningi balikhotha hayi ngalomqondo walo, balikhotha ngendlela elibhaleke ngayo. I don't know ukuthi abantu esikhathi bebhala be translator okwakubhaliwe translator into isiZulu, ingqondo yabo angazi ukuthi mhlambe yambuleleka kanjani, kodwa kune mistake ekhona ngendlela amaBhayibheli esiZulu abhale ngayo leli verse, bese abantu abaningi bekukhotha kabi. Ngizokuveza lokho bazalwane. Isizathu kwesuthi ngifunde lesingisi, engizolifunda i-amplified version inendlela ecacisa ngayo, right? Lifundeka kanjena ke ngokaMateyu 16 verse 19. Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu, oyakukubopha emhlabeni koba kuboshiwe nasezulwini, nalokho oyakukukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini. Right? Ngendlela leli verse elibhaleke ngayo lana eBhayibhelini lesizulu, ungazathi lithi futhi abantu abaningi sengibazwile besho, okukhomba ukuthi lokhu indlela engilizwa ngayo baningi abalizwa kanjalo. Mhlambe nawe nje ubungilalela ulizwa kanjalo ukuthi wena mawubopha noma yini oyibophayo, whatever you bind emhlabeni, lokho kuyokwenza ukuthi nasezulwini kuboshwe. Noma izulu belingenawo umcabango, noma izulu belingenaso isinqumo sokuthi libophe lento, kodwa ngoba isiboshwe wena emhlabeni, even the heaven is compelled ukuthi ibophe lokho wena sokubophile. It's like izulu kumele lizwe ngathi uma sithatha inqumo la emhlabeni, whatever we bind, and even the heaven will be compulsory ukuthi nalo izulu libophe. Lizwakala kanjalo leli verse. Sikhuluma ngama-benefits ombuso kaNkulunkulu. I-benefit yombuso kaNkulunkulu lana ngizoyichaza mase sifundele leli iBhayibheli lesizulu lesingisi, kodwa ngisalungisa i-error la. Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu, izihluthulelo, ikhiye zombuso wezulu. Lokho kuyonenza ukuthi enikubophayo emhlabeni koba kuboshiwe nasezulwini, nalokho okuyakukhululwa emhlabeni kuyoba kukhululiwe ezulwini. Right? Indlela ke abaningi abasho ngayo leli verse akusiyona le okubhalwe ngayo. Ngicela futhi ukuthi ke ngizama ukuchaza, ngilungise ngalo leli sizulu, silalele kahle. Ngiyakunika izihluthulelo zombuso wezulu, oyakukubopha emhlabeni koba kuboshiwe nasezulwini. Lalela kahle, koba kuboshiwe nasezulwini. So enikubopha emhlabeni eningakuvumela emhlabeni, enikwalayo emhlabeni, enikunqabelayo emhlabeni. Lithi leli verse, umoya kaNkulunkulu ohlala kini uyokunenza ukuthi ninqabe, nibhinde, nibophe,
nimelane nento ethile, ngoba umoya kaNkulunkulu ohlala kini uyazi ukuthi already ezulwini lento ayivunyiwe. So ke nina nikwazi ukuyivuma ingavunyiwe ezulwini. So yazini ukuthi into eniyomelana nayo already into kumelenwe nayo ezulwini. Hayi ukuthi kuqala thina simelane nento bese izulu limelana nayo. Hayi ukuthi iqala thina sibophe bese izulu liyabopha. Izulu elibophile lizosenza ukuthi izinto eziboshiwe engavunyiwe ezulwini nathi singayivumisila emhlabeni. Already yazi noma yini ngisho ukuthi ubibona inhle ibithandeka, kodwa nje uma unqatshelwa yona, uma ngabe uyibhanda uyibopha, uma ungavumelani nayo, uma umelana nayo, yazi ukuthi into kumelenwe nayo ezulwini. Ilokho ke likusho leli verse. Asifunde ke iversion yesingisi ke manje. I-amplified ithi verse 19, I will give you the keys, in brackets authority. Igama elithi keys lisho ukuthi authority of the kingdom of heaven. uJesu Kristu nansi benefit asinikeza yona. Nansi benefit uJesu asithembisa yona. Ukuthi uma ngabe sikholwa nguye, simlalela, simlandela, silenza izwi lakhe, senza intando yakhe, then uzosinikeza igunya, uzosinikeza or rather yes, igunya lasembusweni wezulu. Amandla, masikhuluma ngegunya sikhuluma ngamandla. Ukuthi lamandla leli gunya ngale authority, yabona. Khona lapho uJesu abafika kuye khona bethi lokho kwenzile ukwenza ngaliphi igunya, yabona. Uma ngabe la emhlabeni abantu benikezwa iauthority igunya, let's say i-traffic cop imise imoto, uma ingagqokile ingubo ze-traffic cop yagqoka nesigqoko, then yaba semsebenzini iauthoriziwe. Uma ingakwenzile lokho ngeke igqoke ingubo zayo ingekho emsebenzini ikumise ngisho ukuthi uyayibona inkinga, because akekho ozoyinaka naye yazazi ukuthi ayikho into ezoyenza ingekho ngaphansi kwesign or symbol of authority, of which is i-dressing code yakhe. So ke mase esegqokile i-dressing code yakhe eauthoriziwe, le dressing code ine authority, impahla zakhe zine authority. But impahla zizodwa zinekiwe kulayini, zihleli lapha ekhabethi elokhuzeni ewardrobeini noma eboxini, nazo futhi ayinazo authority. Ngeke uyithathe uyibambe uveze zona uyiphakamise ungayigqokile, yabona. Zine authority mase uyigqokile uyasigqoka, engathi uyigqoka bese inhloso yokukhanda kwazo isebenza ngoba uyifaka emzimbeni wakho. Then lo muntu usengeza ke afika aphakamise isandla kumise ngoba unegunya authority. So ke uJesu lithi lapha nangithi ama Romans chapter 13 lapha nevesini lokugcina, ngasigcineni elokugcina, last but one in the last one. Ngicabanga ukuthi lapho lithi verse, yembathani, clothe yourself with Christ, yembathani uKristu. So ukumbatha uKristu, ukukholwa inkosi uJesu, ukumlalela senze intando yakhe, sihambe njengalokho ahamba yena, sikhulume njengalokho akhuluma yena, sibe yilokhu uJesu ayikho. Then sithatha iauthority yakhe ngoba siyamkholwa, siyamukela, siyam-embrace, uba ingxenye yethu, sizinikela kuye, ungena kithi. Then ke simbathe uKristu, then iauthority yasezulwini ibakithi. So ke into engafunwa ezulwini nathi asifuni, uJesu kithi, umoya ongcwele ukithi wenza ukuthi singayifuni lonto leyo. Then ke singadoubt uJesu usho lokho kuleli verse, singayingabazi leyo nto mayenzeka kithi, ngoba whatever you bind on earth will be bound, already bound in heaven. uJesu besho lokho. So ke i-traffic cop mabe iza ngeauthority, so iyakwazi ukuthi ithi stop, yabona, bese ifuna ukuthi ke ngakube yonke into yakhe iphelele nje ubudriver lemoto nje, naye imoto idingo zayo zi-right yini, inhloso i-safety, ukuphepha, isiza wena ngomthetho. So ke whatever uNkulunkulu ayibophile emhlabeni, angayireleasile, angayivumile ezulwini, thina esingaba sezulwini sisemhlabeni
esiwumbuso kaNkuluNkulu emhlabeni kodwa sibelong embusweni wezulu. Thina siphila sicabanga senza njengoba kwenziwa embusweni wakithi osezulwini. Lokho okungavunyiwe ezulwini nathi asikuvume emhlabeni. Sifakwe leyo authority, sinalelo gunya ukuthi nje izulu lithe no, nathi siyakwazi ukuthi sithi no. Right? Leli vesi lisho lokho, not ukuthi sizophila ngentando yethu, siphile ngendlela yethu, senze ngokuthanda kwethu ngesikhathi esithanda ngaso noma ikuphi, njoba abantu abaningi begcwele kuma systems alelizwe bevumelana nezwe. Athi uJakobe chapter 4 verse 4, friendship with the world is hatred, yabona, towards God. Ubungane, ubuhlobo, ubudlelwana nezwe bukwenza ukuthi ube isitha sikaNkuluNkulu, buwubutha kuNkuluNkulu. So you must be a friend of God, the living God. You must be a friend of Jesus, and so that you'll be an enemy of the world. But if you are the friend of the world, you become an enemy of God automatically. Awukwazi ukuba umngane kaNkuluNkulu plus nomngane wezwe. uJames Jakobe chapter 4 verse 4. So ke asiqedeleke lana ku verse 19 ilokhuzana iversion yesingisi. I will give you the keys, in brackets, authority of the kingdom of heaven. And whatever you bind, that is in brackets, you forbid, declare to be improper and unlawful. Noma yini oyinqabayo, oyalayo, noma yini oyishoyo ukuthi ayikho, ayivumelekile, ayimukelekile, ayikho emthethweni la emhlabeni, then will have already kune footnote ke lana ke sizwe ukuthi thini, future passive, okay, indlela obhaleke ngayo will be state of having already been bound, okay, will have already been, already lona kuma brackets ngenxa ukuthi isikhathi sebebhala abantu bamshiya, but le version ngithanda ukuba nifakile ukuthi kuma writings emibhalweni okwathathelwa kulo leli iBhayibheli esathi ibhalwa, ngoba isikhathi kubhaliwe kwakunama scrolls, kunophisi abathile okwakubhalwe kubona. Kulowo buphisi labo igama elithi already been bound. So ke amaBhayibheli amaningi akucashisile lokho, awakufakanga. Will have already been bound in heaven. Kuyobe ungokuboshiwe vele kuphi ezulwini. Wena uma ukubopha la emhlabeni kuboshiwe already ezulwini. Kuqala izulu lakubopha. Yabona? It was forbidden. It has been forbidden by heaven. It has been declared improper and unlawful by heaven. So ke wena mawukwenza already kwenziwe ezulwini. Ngicabanga ukuthi kuyacaca bazalwane. Ngifisa ukudlulisa lokho njena. Sifunde, masilifunde iBhayibheli lethu siliqonde. So that masiliqonda lizosinikeza a clear and a correct direction. Singasebenzisi sil-apply in a wrong manner, in a wrong way izwi likaNkuluNkulu ngendlela efuna ukufavor thina kanti siyazilahlekisa ngalo. Yabona, basebenzisile abantu leli khuzana lithi izwi uNkulunkulu okuboshiwe emhlabeni, sikubopha emhlabeni kuyaboshwa nasezulwini, as if izulu lizwa ngathi. No bazalwane, that is a wrong interpretation, a wrong reasoning, a wrong thinking, a wrong theory. A correct interpretation, whatever is bound in, that is already bound in heaven. Whatever we bind on earth is already bound in heaven, already bound. So ke akusithina esitshela izulu alizwa ngathi, kodwa thina senza into already yenziwe vele ezulwini. So bengithi ngilungisa lokho ke bazalwane, asiqedeleke lana ke whatever you bind, in brackets, forbid, declare to be improper and unlawful on earth, will have already been bound in heaven. And whatever you lose, in brackets, permit, declare lawful on earth. Lokho okuvumayo, okuvumelayo, nokushoyo ukuthi kumbukelekile kusemthethweni, uma ngabe noma yini oyishoyo ukuthi isemthethweni imukelekile emhlabeni, will have already been loosed in heaven. So into ivumelayo wena emhlabeni into vele evunyelwe ezulwini.
So umoya ongcwele kaNkuluNkulu ohlala kini uzonenza kube nezinto eniphemithayo, kube nezinto eniforbidayo. Kanti umoya ongcwele wenza into already esiyenziwe ezulwini. That is the right, correct interpretation of the scripture. Asibuyeleke kwi-motive of the scripture ukuthi why sisifunde. I-motive, these are the benefits of umntwana kaNkuluNkulu embusweni wezulu. Ithini benefit? Ithi we are given authority. Leli gama elithi the keys, uthi uJesu I'll give you the keys. I will give you the keys. Igama elithi keys lithi authority. So u-authority usho ukuthini? Usho ukuthi sinamandla, sinegunya. So ke into esingayifuni umoya kaNkuluNkulu nguyena osenza ukuthi singayifuni lonto. Into esingayivumeli umoya kaNkuluNkulu nguyena osenza ukuthi singayivumeli. So siba yilokhu izulu eliyikho, siba ne-authority izulu elinayo. So bengifuna ukusho lokho ke kule video bazalwane, egameni elihle leNkosi yethu Jesu uKristu inkosi yamakhosi. Amen.